ngifile nje ngimangele nje ukuthi umuntu wami ubizile la kule show. No. Thini maye bafwe into engifihlayo. No, ngisho like kunento omfihlela yona like. Hayi kwawo mama senjiniyazi nje angifihlile yonke into siphathana grade. Last day before ngimtshela ukuthi hayi sihamba so shooter. Ngeke ngathatha ifoni yakhe elele ngasebenzisa ifingerprint yakhe. Hayi angishithi. Uthini phoma uthi iyonto enze ukuthi ngenze le Okay, asinga check man. Okay. Singa check. Okay. Ni phone. Ini check out web. Okay, so Ngena ku WhatsApp yakhe, ngena ku WhatsApp yakhe. Ngenzani mama? WhatsApp manje ngenzalani WhatsApp? Inezinye izinto eprivate lapha yazomndeni. Njengaziphi izinto eprivate njengokuthi uthatha imali yami uyobheja amantombazana. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Mpeto Asande bringing Usbusiso. Let's get into it. Sanibonani guys, igama lami ngu Asande. Ngize la ku Save My Relationship ngenxa yokuthi sengikhathele